mara ngicela nje ithathe lezi 30 minutes joy 8 minutes ithathe lezi 30 minutes amen ngoba mfundisi sazoza ngaphambili amen hallelujah ashele uNkulunkulu wethu isandla uNkulunkulu yamuza uyasebenza uqala nje umama kaZanele amen hallelujah sesibusi ngoba kakhulu ukuthi usebenzile kuwe wafundisa ngokumnikela amen phinde sibonge futhi uMamSithebe amen bese ngazibuza ukuthi Nkosi khona naye mina ngoba le ndawo akuyi ngenjwayelo kuya ngokuthi kumele ukhona naku wena kume ngakuya ulawula na amen ngoba ingakho uma usesibusathi makahlabelela la ngoma le uthi udinga yena icela kwakhe uyahlulela makayedwa amen mina ngithi ukuthi ngilawule kuye silawule Nkosi lawule kuye amen ingazenzeli mina ngokwazi kwami ngokuhlakanipha kwami ngokuhlakanipha ovela kuJehova amen ngithanda ukubingelela umfundisi wami asimshayele izandla abafundisi bonke abakhona asibashayele izandla labo bafundisi bonke abakhona nabeminister asibashayele izandla nababhali sishayele ibandla lonke nabo baba bomama amen asiyeni amabhayibheli wethu sivule uJeremiya 18 sofunda verse 1 to 6 amen Jeremiya 18 isihloko sami engizokhuluma ngalo uma uhlala isandla sokulungisiza amen uma uhlala isandla sombumbi akulungise Jesus isihloko sami uthi uma uhlala isandla sombumbi ngikhuluma ngesandla sombumbi ngikhuluma ngesandla sikaNkulunkulu ngoba sihlezi isandla somusa amen hallelujah Jolike angifundele izwe elafika kuJeremiya livela kuJehova lithi suka wehlala endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi ami ngehlela endlini yombumbi bheka wasebenza owakhe ngehlela endlini yombumbi bheka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lombumbi kepha isitsha senza ngebumba sonakala esandleni sombumbi wabuya wenza sonakala esandleni sombumbi sonakala esandleni sombumbi esandleni sombumbi ilana ohlala khona amen akuqhubeke mntana wabuya wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba senze Nkosi yami laselifika izwi likaJehova lithi kimi bengingenze kini nendlu kaIsrael njengalo mbumbi na Nkosi yami usho uJehova bekani njengobumbe esandleni sombumbi ninjalo esandleni sami nina ndlu kaIsrayeli indlela selayo sikhuluma ngendlela kaNkulunkulu amen hallelujah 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 yazi uNkulunkulu unendlela abisa ngayo mangakhuluma sihlukahlukana ngendlela esibizwe ngakhona asibizwa ngokufana amen siyabizwa ngoba uNkulunkulu ubiza uIsrayeli ukhuluma nawe uthi yehla endlini yombumbi hallelujah uthaka yehle wena ubaba uthi bathi Jeremiya yehla go down ethi yehla ungasiphakamisi yehla Jesus ungasiphakamisi yehla hallelujah hallelujah uthi uNkulunkulu Jeremiya yehla endlini yombumbi hallelujah
Ngingakuthi sinobizo ohlukahlukene. Ngoba ubiza ngendlela eziningi ukuthi uNkulunkulu ukhona ubiza uprofeti, aprofete. Hallelujah. uNkulunkulu abiza ukuthi abhangele. uNkulunkulu abiza ukuthi afundise. Abiza ngendlela ezihlukahlukene. Amen. Ukhumbule ngelilanga akuthuma uJona. Amen. Athuma uJona wathi akayeni. Amen. Yena wasile yakhitha. Nkosi yami. Ngoba uNkulunkulu akabizi ukuthi yala. Ungasuka pheshishini asashini mamthela. Uye endaweni yakho. Uyabiza. Uyabiza. Hallelujah. Akubize ngendlela esihlukene. uJoba wasile kwenye indawo. Amen. Lapho igcobo lakho uyobonakala noma ungabaleka uyakuphi noma ungayebakalina uzobonakala ukuthi khona la. Jesus. Hallelujah. Amen. Uhlukile ibizo lihlukile. Uhlukile. Nkosi yami. Khuluma ngebizo. Yes. Yes, lokho kukhuluma ngebizo. Yes. Jesus. Hallelujah. Uhlukile. uNkulunkulu ubiza ngendlela uthi manje ngizokusa. Ungasuke epheshini. Ushima mthembu. Ngoba ushithi phela uNkulunkulu usihlelele lento. Ngoba ngeke ngizokhuluma nawe. Uthi umusa lokuhle yenzani? Yakulandela. Mohlezi kuphi? Uposition. Hallelujah. Kodwa abazohlala mama. Abazohlala. Angasuka hlala bizwena yehle. Angaphakamisa yehle. Angaphakamisa yehle. Jesus. Asiphakamisa yehle. Sekusandle sonkulu. Jesus. Asiphakamisa. Udinga umuntu ozoyeka. Abuyela Nkosi. Ukuthi ubanje. Ngiyathena wena losisikhathi. Awuthi sogotshiwe Nkosi yami bese uyasiphakamisa. Linda uthene ulungisise. Uyalungisiswa esandleni sonkulu. Nkosi yami. Nkulunkulu. Oh Jesus. Hallelujah. Khuluma ngesandla. Isandla sonkulu. Udinga wena uye. Bese uyabheka. Uthi bakusibonela uthini? Uthuma kuphi? Ungilungisisa kuphi amaphutha wami? Vuma ulungisiswe esandla sonkulu. Hallelujah. Asifa. Sibiza ngikele sibiza ngakho. Sihlukile. Hallelujah. Khuluma ngebandla ke manje. Uthi wena ngazi ukuthi ungakuphi. Mangavuma nje wamukela uJesu. Ahlale kuwe. Bese akulungisise. Uhlale esandle somubi. Bese akubumbe kahle. Akubumbe. Bese athathelana la uthipha khona. La uthipha khona. Bese ulinje basuka esandle sakhe. Uyaphinda akulungise. Yakulungisa futhi. Noma ungawa. Ukuthi njinji. Lungise mama. Kumele phambili lokusisa futhi. Ube isitshe esihle. Esiphelele. Fuma. Lungisiswe. Esandle somuntu. Umuntu omusha. Fuma. Ulungisiswe. Esandle somuntu. Sikulungisisa ngendlela ehlukene manje. Hallelujah. uNkulunkulu usilungisa nalabo ubuthakathaka khona. Siyababuthakathaka. Bese uyabuya futhi akulungisa ubuyise futhi. Noma ungaphuluka la, uyaphinde uyayibutha futhi. Akulungise, akubone.
usana. Hey, let's try. Hey, hey, hey. Yata. Vuma. Ngisiso. Awuchukuche. Noma ahlangabezana neziphi isimo. Noma ahlangabezana nani. Vuma. Kosa. Vuma. Noma ahlangabezana nani. Vuma ukusisa. Noma usathana sakushaya kanani. Ashayele makarina vuma. Jophulukile sakhe sokubi. Uyakuyisa. Vuma ubuya. Vuma ubuya. Ungani ungathawasi lutho. Awumazi ukukhonzayo. Awumazi ukubumbayo. Vuma ubunje. Hallelujah. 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 uJeremia wahlala. Wayehla. Wathi Nkosi ngisukise lakho. Ngiyayeka. Azathi cha Nkosi. Azama baleke Jona. Wathi ngisukile. Wasithokoza ngesonto. Walungisiswa. Walungisiswa. Wampheka. Wampheka uNkulunkulu. Wampheka esandleni sakhe. Nebandla ithando. Sihleze esandleni somusa. Salungisisa esandleni somusa. Salungisisa esandleni somusa. Hallelujah. John. Ojema abalelele. Wathi masabahlele. Isikephe siphuka. Ngoba whatever benzakala. Amen. Wabona ukuthi la khona umuntu esihamba naye ongaphiloyi khona la. Lokho mashaya ndishona phansi. Awuphilo. Khona la. Uphile ngale. La ubizele khona. Ngale esandla somuntu. Hallelujah. Vuma ukusisa esandla somuntu. Vuma uye ukusisa esandla somuntu. Ngoba bamisa. Ngoba umusa ukudla. Yakulandela. Endini akuhleli khona. Unisisa khona. Hallelujah. Yakulandela. Wachita. Musa nokudla ngisakulandela. Nkosi yami. So owayawa. Usukile esandleni somuntu ukuthanda ukusisa. Ngoba la sathana kushaya khona. Sathana waphambuka. Wajiya kodwa uthi hayi Nkosi yami ngithi dala ngula. Sifo somuntu wagula for 12 years. Wathi Nkosi dala ngula. Sengihambe ngahamba ngamosha imali zami. Ngayenza konke. Ngahamba ngayenza konke. Naye nasebaba prophet bathi uyabona lo. Ngahamba ngolathumela khona. Wena mawungasitsheli ukuthi uhlulekile. Ufuna ukulungisa uNkulunkulu. Mawafuna ukulungisa usaka sawo simbulo. Angazolungisa wena. Lo wesifazane wavuma. Ngiyakhiqiza. Wayithethe. Wathi ngoshile konke. Amosha imali zakhe. Ngabosha konke. Manje ngobamba umphetho. Wenguye Jesu. La ngophila khona. La ngophila khona. Ngoba usinikele ngeyakhiqiza. Ubona into umoshile. Umoshe esandle somuntu. Waphuluka esandle somuntu. Bese wavuma. Ulusizwe. Hallelujah. Vuma. Ulusizwe. Jeremia. Asisikukumisi. Sibandla asisikukumisi. Thatha indawo yakho.
ungayishinda yakho. Thatha indawo yakho. Ungayishinda yakho. Mama ulahlekile buya. Bese uyalungisisa. Inyanga nezilungisisa. Abaprofeti bangaphadla bazilungisisa. Thatha inhliziyo yakho unikele uJesu. Bese uhlale isandla sakhe somusa. Bese uyakulungisisa. Uyakulungisisa. Vuma Jeremiah. Yes. Praise your name, will it be our crowns and the sheep? God, yes, praise your name, we praise Jesus. Ngizothandaza abazalwane egameni likaJesu. Amen makholo. Amen bangcwele. Uthini incekazi kaNkulunkulu la ayidle ayiqeda inhliziyo yami. Uthi sitsha sonakala sisesandleni sombumbi. Sitsha sonakala sisesandleni mntanami sombumbi. Naye uJeremiya makehla umfundisi ebengehlele endaweni ezingcono, kodwa bamehlisela embumbini kule ndoda ebumbayo. Hleli phansi ukuthi Nkosi uze mehlisele kule ndoda ebumbayo. Uthi lo okhuluma nami yingoba indoda ebumbayo isebenzisa ubumba. Ngithi wayegcwele ubumba kahle kahle luyini kule ndaba. Abakhulele emakhaya bayayazi lento okushumayelwa ngayo la. Ukuthi ngaxoxa ngifuna ukushumayela. Ubumba kufundisa kutholakala noma kuphi. Kodwa ubumba kuyi-product yenhlabathi. Uthola enhlabathini kodwa kusiyona inhlabathi Nkosi yami. And ngiyaziswa kusho ubumba kuvela enhlabathini.